Sakhuluma nje Mshana. Unayo nje kodwa iNtombi. Cha malume. Awunayo. Engaqhamuka la ungayishela. Hawu, umbuzo njani lona uyazazela nje ngayilanda manje. Mayiqhamuka la wenze njalo Mshana. Malume. Hey, la sakhuluma nje Mshana. Yabisha iqhamuka yazi nanso. Sawubona sisi, sacaukhapha mangajahanga. Hayi wazi ngijahanga. Hayi namanga ujahile wena. Jahanga. Hayi malume uyamuzwa ukuthi ujahile. Hayi ngihamba ngemihoba ngokuselazi. Hayi malume nawe uyambona ngathi ujahile ngempela lo muntu. Mshana mani. Hey. Mshana siyaphambana iNtombi ishonele uyabi le. Awu, nangu Mshana.